Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke makuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhala, subscribe ku-channel, like i-video ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke mangifaka i-video wena-ke bese-ke uthola i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwi-video uyayibuka. Siku-Trend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela lolu daba olusuke lusematheni ngalolo suku. Ingane zakwethu lo esimbona-ke esithombeni igama lakhe Sipho Esithole, obefunda e-University of Free State kodwa yena engowase Peach Hill Farm eNewcastle. Kuthiwa-ke udukile ngesonto-ke eledlule, kuthiwa-ke wanyamalala-ke evakashele isoka lakhe, kuthiwa-ke emva kwalokho akabange esatholakala, kuthiwa-ke uze watholakala-ke emva kwey'nsuku. Leli soka kubiwa ukuthi-ke lamhlahlela ngembazo waze washona. Kuthiwa-ke nalo isoka libe-ke selithatha intambo lazithuma uphuthu. Like i-video, subscribe kwi-channel, uphinde ucommente kwi-comment section ungitshela ukuthi kuthini ukuphawula kwakho ngalolu daba. Siku-Trend TV ngizohleze ngikhona engokulethela-ke indaba eyisematheni usuku nosuku, ahlangabezane kwi-video elandelayo.